Sanibonani bafowethu njani? Ngiyaphila. Bafowethu moya wami awukho right. Ngithi angizokhuluma nje lapha kini kodwa ke noma ngeke ngichaze inkinga ukuthi yini exactly ngoba angifuni bafowethu ningizwele ishame. Hawu shame bandla. Angiwathandi lawo magama lawo. Kakhulukazi utheze kimi. Ningazwelana ishame ninodwa. Hayi utheze kimi. Manje ke bafowethu nginenkinga lapha. Uyabona unyaka manje siya kuma Easter holidays. And mina mangithi ngiyabheka kwi business account njengoba ngumuntu wamabhizinisi imali ngiyahluleka bafethu ukusave kanje ngamanje ba unyaka sewuso uyinyanga yesithathu le ngisena 6 million as ama savings kwi business account and lento iyangilimaza emoyeni bafethu iyangilimaza ngiyabona nje khona i-email adingena la from emayini idoza yami banginika 8 million. Mina ngithi abenze 12 ngoba u8 million ngizoyenzani 8 million bafowethu imali yamaphinathi le ngizoyenzani 8 million ngedoza yami eyi1 uyabo ngapha ama truck okay contract ihamba kahle ama truck enye into ngale ekhaya okay iplaza liyangizama noma linganginiki imali e10 because ngeplaza lelodwa ngiyakhona ukwenza u6 million ngenyanga yabo njengamanje ngiyavuna amazambane abasebenzi bakhona le and abasebenzi be striker bethi ngiyabarobha ngibanika abo ma 35000 i-hard labor kunzima nje bafowethu angazi kufanele ngenze njani angazi bafowethu lento iyangistressa kakhulu. Eish yeah